Welcome to Ngcobo 2010 Sharp Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click that subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngcobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Marumo Gallants 1. Bhuti kunjani? Ngiyaphila kunjani mapholo? Siyaphila man. Uzizwa kanjani ngegame namhlanje? Mina ngizoqala ngishuthi ngubani? Ya, ubaba kabani? Sikhuluma nobani ubuya? Mina ngubaba kaZakaria ngibuya la eNkobongo la eduze ne-Indian Ocean. Oh yeah. Mayihamba nje Indian Ocean ngiyayizwa Oh, okay. Eba ngumsino. Kwephi indawo Indian Ocean? La eNkobongo la. eNkobongo. Ya phela mina ngakhelene neBhaliti. Oh, ngaseBhaliti. Ya, iBhaliti ngiphositsha lifike. Senorth ya. Ya iBhaliti ngiphositsha lifike Ah, Bhaliti. nazonke No, mina mapholo nginombuzo nje one ukuthi le game le kade dlala la uSereno mina ngokwami bengize ngimnikeze penalty bengizonika umfana uMayo umfana uyafika abe nebrace ajabula abe mnandi ashaye phakathi la goal yabo ngoba uSereno uyambona ukuthi akana confident nabo ukuzethemba kulahlekile kuSereno angazi ukuthi kwenza ngoba ngisho ngaphandle kwale penalty kunamanje amabhola nje akaweluze ageja amagoli kumele ngabe ashakalula nje kanjalo ya ngokwami mina ngize ngimnikeze ya ilokho nje kuphela AP enye maybe ocanga ukuthi maybe Chiefs ngabe yenzile ukuze maintain lo 1-0 lo noma ikoreko lesibili ukukhipha uMayo bengamela mina ngokwami bengangize ngimkhipha uMayo ngeke ukhipha uMayo kuyena umuntu odlalayo lapha phambili eseshaya negoli ngapha nisalida ngo1-0 yabona aninalo elinye igoli lesithu ukuthi mhlambe ngoba nimkhipha noma bengakora igoli still nizowina ngithembela ngale ligoli alishayile namkhipha futhi and wena ufaka ipressure lapha phambili yabona naleli goli leli engilishoyo Mr. Usereno belibuya kuye uMayo nisebenzele ubezimisele kakhulu lo mfana ninokuzethemba and uyafika ngaba mnike la penalty asha ibrace yakhe ubezoba nokukhulu ukuzethemba ubani efika yabo nokusisama kakhulu bafuna ngiyabonga For your soccer updates visit www.ngcobo2010sharpeye.com